wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena mama, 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 mama. Malengaka. Hello? Stop. Mama, mama, Mama. mama, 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 mama. Abafana anihlangana no2 rand ngami la. Sihlangane no2 rand. Samuel. Hayi. Nceko. Ancike Nkosi. Ake Nkosi, yabona into ufuna ukuyenza, athi ungayenzi ngiyakucela. Nkosi siphethe iBhayibheli sami lesonto nje. Akumele yenziwe into nje. Ake Nkosi, imali leyo. Imali leyo, ngiyakadabukisa imali le mfethu. Zabantu benceko thina abantu beNkulunkulu. uNkulunkulu akaphinga sandla mfethu. Come on, bro, uyazi ukuthi masiyadinga. Ukusho njalo ngifuna 50% mina. Zwanga 50% wale mali. uyazi ukuthi imali le ku2 rand bese wasifuna 50%. Ngifuna 50% onenjalo banyane ngamtshela. Asobona ukuthi loyalty yakho ikubani mhlanje. Afana siubonanga u2 rand wakho. Hayi. Phakathi kwenu nobabili ukhona sasimali yami. Futhi yabo ukuthi phakathi kwethu akho next, musi ukuthi phakathi kwethu kusoba yithu akho next, imali yakho ayikho, le mali yakho asiyibonanga ukutshonela. It's it wena noma wena. Ukulo. Imali yami mfowethu. Awukho kumina afana u2 rand. Nangu uyasho nje ukuthi kwena. Kanti ukuba. Nceko. Okay ke, sale sowunikela ngawo ke. Hayi, ngifuna. Nikele nceko sengizathetha uba. Isandla sibusisi, Isandla sipayo kunesabelelayo. Bukelani nibhimba ngisho iBhayibheli. Hayi. Ngifuni. Ngicela imali yami. Usho ukuthi wakho lo2 rand? Ya wami. Nokuthi wakho sobona. Bukelani. Incebo zikaJehova ezamasela. Ukasentini bani lo2 rand? Wathi nala siphethe imali ecebezela. Uma ukuthi owakho lo2 rand wathi usentini bani? Umuntu ayazi imali yakhe. Awukwazi. Hayi ke mfana ngoba wazi. Gcala u-N3. Aziye. Masha. Hayi phela ngizomtshela kubabani ake mina. Aziye. Hamba umtshele. Hayi bona umsana. Abe nesithola ubhaba. Hamba umtshele kubuye nesithuqo ubaba. Hambe nenkosi. Wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi. Hayi phula. Mina ngabe singene la kule dladla le namhlanje. Ngibona ukuthi singene la. Ayizilapha khona nabantu. Usho la ufuna siphume sibaleka futhi ngathi amagundane. Aziye. Susisana. Loba walwala ayithuna izikweletu. Izikweletu. So ngibona ukuthi asimnontuzela simkhokhela imali yakhe, simehlisele izikweletu. Ukhokhela imali yakhe khona la ntombazane le izogana. Kube yilobola kodwa elitswembu. Ukhokhe izikweletu. Ayithu suzile. Wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi. Sanibona ekhaya. Esikhule hayi. Amen. Hayibo. Ya. Siyabingelela ekhaya igama lethi Nkosi Yesu. Amen. Nina futhi bafana bami ngizontshela kokugcina ke manje angisafune kubona buso bendle la. Safuna uphinde nginibone. Baba sokusiza. Sizengesihle. Zosesa mina, ngizongisisa ngani? Awu baba siyazi ukuthi Ucule ekuletini, sokukhipha ekuletini. No, ngifuna ukwenza lento le ngibenzithanaza lelo ndlela ngabantu. Mbanda. Namhlanje size uzothana zawo. Sixolele. awu baba yabo. Yabo nje into enana ngithembe lutho enana hambeleni hambani. Sinikeza ithuba baba yabo. Sikhokhela ikweletu yabo uphume ikweletini yabo. Ngezwi lenkosi asikho isikhali esikasabekela umuntu. Okay, bambela. Kodwa ngimnikeza 1 2. Sezwana.
ayibonge inkosi. Sibonga. Awuze ngapha ufathe uyihlalo lapho. Nophuza. Bafowethu, asihlale khona ngala. Usulela. Oh hayi. Ntelele nabafana. Ya, woza nawo. Baba, wasifuna ukuxoxa indaba zabantu abadala. Baba, usibona nje silana sithunywe uNkulunkulu. Amen. Sibonile baba ezibonakalisweni, sibonile emaphupheni, sibonile kufika ispirit izwi lenkosi. Lasitshela ukuthi wena umuntu ocwilile ekweletini, umuntu osephilisa okwegundana, umuntu ohleze baleka, abantu bayamfuna ngapha nangapha, umuntu ophila ngokusaba. Bafana. Empeleni nahlahle ngizongisiza ngizokwenzani nahlahle ngizongisiza ngani? Njengomuntu oseyikweletini nje, into esokusiza ngayo yabo ukuthi sikusize sikukhokhele izikweletu zakho. Zonke usuzophila nje impilo ngeke usayiphila impilo yokusawa baba. Manje mina nisho izikweletu nisho ukuthi nizona lento yeni lokuthandaza ngihambe ngithandaza. Hayi, Angifuni yonke leyo nto leyo mina ngifuna imali mina. mhlawumbe mesingabuza ubaba ukuthi ukweleta obani, ukweleta imalini, yabo ngithi ukuthola leyo moya. Hayi angiboni ukuthi ningayi-afford into engikweletayo eyinkulu kakhulu hayi. Oh baba usisho ukuthi nje Abazalwane ibandla nje lonke nje. Ngahle lokhokha leyo mali. Izumbulo zangempela hayi. Singakusiza sithumele nje. Abazalwane banikele uyithole imali yakho yabo. Ngomnikelo, babumnikelo unamandla. Umnikelo powerful. Imali le inkulu kakhulu ilinganiselwa kupondo. Upondo baba. Pondo. Upondo. Upondo. Upondo amanzi amancane baba. Yazi uNkulunkulu mkhulu ukhona lo pondo ukhuluma ngawe. Ninopondo nina? Nangu upondo. Keep the Ufuna ikweletu nje. Hayi asenazi ikwelini. all gone. Yasada nibonke inhlani emthethweni. Hayi bafuna bona manje nifike ekugcineni. Anisho nje benifuna into ayikho into engisanenzela yona manje. Yonke into nje ngiyanenzela. Nifunani bafana khulumani? Yini nifunani? Hayi baba, indodakazi yakho. Hey. Ibe umama umfundisi nje. Wami. Buyinceke enkosi. Athi nifuna indodakazi yami? Yebo. Sibonga lo wami. Yebo yena kanye. Bafana ngeke. Uthani noma yini esiyifunayo? Mama nimthethweni nina anishintshe. Kodwa yasenzeni kanje ake ngibize yena uSibonga ukuze mhlambe ezoyiqondisa le ndaba akayikhulumelele. Sibonga. Awuvele ngapha. Nabake bathi bafuna ukukhuluma nawe. Ngabe incekukazi yakwazi ukufunda iBhayibheli? Angiyakwazi. Hawuzomama mfundisi. Besacela usifundele uGenesis chapter 34 verse 12. Haleluya. Amen. Bizani kimi lobola noma lingakanani kanye nesipho. Ngiyakuninika nje ngokusho kwentimi kodwa ngipheni intombi ibe ngumkami. Haleluya. Amen. Baba. Njengasolizile nje bese ukuthi lithini. Akusho thini? Kusho iBhayibheli. Kusho incwadi engcwele. Kusho uNkulunkulu. iBhayibheli umlomo kaNkulunkulu. Lana kusho incwadi kaNkulunkulu. Lana kusho izwi likaNkulunkulu. Lana ukhuluma incwadi enomlomo obovu, incwadi engaphikiswa, incwadi yemithetho ngemithetho. Haleluya. Amen. Ntokazi, ngicela ukuba kwakho ukuthi uphetheni isandleni. Hey. U2 rand.
Yabo lo 2 rand lo uyilobolo, ilobolo lakho ukuthi wena ube umama umfundisi. Haleluya. Hayibo. Amen. Uzolotsholwa mina ngo-2 rand. Yebo, yabo lo 2 rand lo uzokhokha ikweletu zikababa wakho. Ubaba wakho kulokhu ephile baleka, aphila ngathi igundane, aphile njengomuntu afana nabanye abantu. Haleluya. Amen. Ifike kanjani kona la? Khona okay ke ngezwe kuba lapha kwena umfundisi. Umfundisi mina. Ngizoshada nawe. Kanjani nje? Ufuna yimina. Ngitshela Ima. Kanti angisho ngithi ufuna be umama umfundisi ngoba phela ufuna bashada umfundisi hayi wena. Hayi baba, ayikho inkinga, ngasishada so2 phela mina naye mfowethu si brothers in Lord. Salwa umuntu oyedwa, salwa uNkulunkulu, siumoya munye. Kushada brothers in Christ. Brothers in Christ. Kufana ukuthi meshada mina ushada yena. Kanti futhi ke la eSouth Africa nje umuntu wesifazane nalungelo ukuthi ashada abantu abawu2 ngesikhathi. Haleluya. Amen. Imani ke. Ngifuna ukushaya ingane yami isitimela kahle. Hawu baba, akusona isitimela. Vumelana. Akusho thini? Kusho iBhayibheli, kusho incwadi enemlomo obovu, leli izwi likaNkulunkulu. Haleluya. Nomlomo obovu. Uzomtshela umfanyana lo. Afethu ibonile ukuthi malini leso kuzomtshela. Ngifuna 50% wale mali mina. Sobona ukuthi loyalty yakho ikubani. Action. Mina bafethu kodwa ngihlala ngicela ngemali engasile. Action. Bizani kimi ilobolo noma lingakanani kanye nesipho. Ngiyakuninika nje ngokusho kwenu kimi, kodwa ngipheni intombi bengumkami. Amen. Haleluya. Ulizwile baba ukuthi litheni izwi? Ngicela ububwa wakho ukuthi uphetheni esandleni. Singikhohlele phansi. Ujojo mshunqisi. Hey, Uzothola ewu. Mina ngizoshoda wena. Hayi bo kanjani nje? Ufuna yimina nje. Imani ke. Hello. Hola pura. uNkulunkulu kusho incwadi engcwele, kusho incwadi enomlomo obovu. Haleluya. Amen. Nkosazana, ngabe ulizwile ukuthi Action. Alum